Siphinde sinibingelele silokhu sikhuluma nje ngeCarnival City, kodwa kwamanje kwesibheke nansi iphiki amafikizolo ayikhiphe nge-19 March. Ingoma zakhe zime kanje lapha online ku-YouTube. Awusokanini 70k, uJesu Wehluleka 37k, Inja Kabelena 128k, uTakangisiphi 46k, Bhuti 33k, Ngimile 34k. Ya zime kanjena-ke iy'ngoma zakhe umafikizolo laphana kuma-list. Awusibone ukuthi iziphi ey'trendayo. Number 26 iye uthi Akangisiphi ina-46,000 and counting. Ziyaqhubeka lezi ngoma uzothi uyoyi-check-a ngalo ukuthi sishintshile nami. Kubeka limit nala ethi uvume kanjani. Currently ibina-49,871. Nayo futhi sishintshile sikhuphukile because iyagijima. Uzoyithola isilesi idlule naku-20 1918 because iyashesha abantu bayiphusha. Kube yile ethi awusukanini ina-more than 70,000. Kube yiyo le ethi Inja Kabelena isina-more than 128k views. So yizo-ke iy'nsizwa lezi ey'khiphile ey'sanda kukhipha-ke. La kade sinabo la kwi-top 30 kuma-trending songs sey'the ukuphuma ngoba sekukhona ezinye ey'qhamukile njengezo-Big Zulu, lezo-Shebeshit nabanye-ke abakwazile ukuthi bekhipheke bayiphushela-ke emuva-ke. Kodwa lezi ey'fikile sey'ngenile kumaskandi, kuyashintshwana. Umamemeza ehobosha hamba nomzukulu naye futhi sephumile kwi-top 30, kodwa zike zathi ukuhlala kancane ama-weeks ngoma zayafika nazo ngo-February. Siyabonga kakhulu ukuthi uyizibambile-ke le kuzoba sisikhathi-ke, kodwa manje sebe-replace-we inazi iy'nsizwa nazo-ke lezi ngoma lezi. Right, ilokho abantu okumele bekwazi. Okunye-ke ebengifuna uku-emphasize nokukuveza ukuthi-ke umcimbi lo wakusasa ose-Carnival City wonke amathikithi ase-sold out. Akusekho okusele ukuthi mhlawumbe khona amathikithi azotholakala, no awasekho, asephelile. Ilokho bengifuna ukukuveza. Siphinde sibuye-ke la kule video le. uMafikizolo nje kade ekhiphe le album ebemnandi kakhulu enengoma ena-more than 9.7 million. Eyathola ngisho i-double plug lapha kwa-Race. Abantu belindele bemaganga ukwazi ukuthi mhlawumbe nozobuya ngaluphi unyawo. Uvele wabona kuMafikizolo ukuthi okay, njengoba lezi ngoma lezi beyithandile, especially abomama bayayithanda lezi ngoma ngathi icula kahle ngabo. Uphinde wabona-ke umfana ukuthi no, yithi ngibuye ngayo leya ndlela leya ngangibuye ngayo, especially lezi ngoma lezi ethi Inja Kabelena. Khona ethi X angazi kanjani amaphupho ayafezeka. Madoda bazoyijabulela kakhulu abomama, bayathanda ukukhuluma leyo language le yama-X. Angikho-ke lapho, kodwa-ke yizo-ke iy'ngoma lezi ey'khona abantu bangabe bayibhekela be-stream abazothola i-chance ukuthi bayibheke. So bekuyilokho umuntu ebefuna ukuveza njengamanje ukuthi siphumile iy'ngoma ezikuma-trending songs yizo lezi zo-1, 2, 3, 4. Only 4 songs esey'sele lapha kumaskandi. Siyabonga kakhulu izinsizwa zakithi, abantu baqhubeke bebhekele i-channel belakhe bese-subscribe. Siyabonga kakhulu, nihlale kahle.